Ubuze waze wathula omunye ningamphenduli. Uthe umbuzo wakhe ubani oyofakaza ngaye uma kusa esethule. Bathule ngathi banqunya umlomo laba. Sonke ke sinembuzo ethi mayifane njengoba nami ngifisa ukwazi mangithulayo ubani oyofakaza ngami. Mina bengifisa ukuba khona mhla bekhuluma ngami oyokhuluma amanga umoya wami engathi bungafika umvale iphimbo amanga kahle kahle ngifisa ukwalahle ezaleni. Sonke sinembuzo ethi mayifani uma sisaphila kanti nangale kwethuna siyafisa ukwazi thina esisaphilayo ukuthi kuphilwa kanjani. Amanga kusuka namhlanje ngiyawavala, bheka nasi ngiwalahle ezaleni.